Unenene zakho. Hayi. Oh ningizame nini manje? Bro, doctor relax. Hayibo we olalela phela. Uyamkhumbula umbhalo waya ngale ngezansi? Yeah. Akaseze esikoleni ngoba ubalekela ukuthi anti kunengculazi. Hawu. Akasazi ngempela angazibalekela ngapha lento igcwele yonke indawo ukuthi uzoyapi yena ngeke khona. Angamanje ukusangana nje kuphela. Hayi ayisanganisa hayibo. Ayisangana lengane ngazi indaba. Akaseze nje esikoleni. Uyayilibaza. Ninjani? Si-right njani? Ngiyaphila nje always. Yeah, okay. Angenza phela mikhanda kibe muhle. Hayi ukhesh wakho dali wami. Mali yakho. Mali yakho. Ke lolo. Mali yakho nje. Anishone kuphi lona? Hey usu-oma. Hawu la lo. Usho amagama amathathu. Hayi ngalona njani uvimbanisa? Sedlele eminyango ke manje. Yeke leyo. Hayi bo siphi kanjala ekhaya bo. Hayi sawaba. Hayibo, khona abale ekhaya. Ngikhona ba. Khona abantu. Kade ngihlezi ngale kamereni angiboni muntu nje. Kwenza kanjani baba? Angisalethelwa naleti ukuthi ngiphuze iti ekseni. Hayi, akwaziwa njalo. Ngikhona namhlanje ulibele izingane. Engathi zilibele ukudlala ukuzala la ekhaya. Ngathi kuwena bengithi ayiphume ngesango. Wayekhalela. Namhlanje awazi noma isesibhedlela noma kuphi la ekhaya. Kwenza njani? Hayi, anginakweke. Yizwa nje. Kunanephunga bakhona kodwa babahlezi. Nonke awusho lutho nabo. Sengihambile khona ngisaphuthuma khona. Kodwa nangibukela nje baboneke ngidla hlaza kuphambi kwenu kwenze njani? Homa ngiyaluka nje eminyango mina uyazi nje. Manje kuzoba ama-isolation usuku lonke kungenziwa lutho la endlini. Senze njani ma? Nangu usisweni uyagula ngala bafuna ningilekelele la endlini akliniwe nezitsha ayiwashiwe. Nafuna ngiqede i-ayina. Nangihlupha nje kwenze njani? Nangiphula umoya nje. Hama, sisindele ngizombamba kanjani lona? Umsebenzi wakho pheseko wakho lo message manje ayithina Awu ngeke sikwazi nami ngeke ngikwazi nje uyanuka. Hayi. Ngeke ngikwazi. Ma, lalela la ma. Uyabo uthokozile njengoba esayibhoshela la echamela enuke nje. Thina ngasikwazi siyanyanya. Futhi yabo nje wasenza ikhanda, ngenza ikhanda lapha ngenza uthandi. Ngiyaqeda ngiyahamba. Unyobela komishana. Uba uthaphisa komishana wazi komishana le. Awazi sami komish. Unyoba ufuna ngikule njengamanje mina. Awusune mina ngisokhulu, usune mina. Awazi ngiphuza ngamali manje ngithi komishana mina. Yeyami le komish angisayifuni ngifuna komishana. Wema uyabona ukuthi ukusenzana. Sathi komishana ngiphuza ngayo. Uba ubekunikeza inyoze mina. Angisayidingi. Musubuya phashini nje ngifuna komishana mina angisafuni ukuthi tata uphuza ngawo. Uyabona? Thokozile mntakama. Njengoba ududuzile ethathe lenkomishi wayilahla uphuza ngayo. Ingoba wena siyakunyengela ekhaya wena nengculaza. Kusukela namhlanje into efanele uyazi. Izitsha zakhe inkomishi. Iplate lakho, ispoon sakho. Kufanele kuhlale ngaphansi kombhede wakho. Ngoba thina ngeke sisikwazi. Ngisho izingane zakho akufuneki ukuthi thinta izitsha zethu. Kufanele izitsha zenu wena nabantu abakho uyithatha uyifake ngaphansi kombhede ukuze izingane zethu zingasitholi lesifo. Wena phela unengculaza wena. Ukhumbula ukuthi wena uyagula wena unengculaza. Manje asifuneke thina ukuthi sitheleleke ngenxa yakho ngoba wena lesifo awusitholanga ngephutha. Lesifo wena usithole ngamabomu. Buhamba wena wonke amazwe. IkoGoli wena. IkoZimbabwe wena. KwaLuganda wena. Manje ngicela ukuthi ungasihluphiki. Njengoba usuyikakela la, usuyichamela, uzoyibonela. Fanele usukume la. Geze, uwashe uhambe nezingubo shawa umoya. Ngoba uzosigulisa sonke la endlini. Thina ngeke simele indaba yakho. Mina ngaze ngane inkinga ngeke. Kodwa yini mntana womsindo akwenze njani? Kodwa udadewethu angithuke kanje ma. Udadewethu mangibalisele ngithuka ngeinhlambe ezingaka. Uyangithuka ukuthi mina ngangahambe ngiqoma eMalamote eMagoli oZimbabwe ngihlala eMalenke noDliver. Manje sengiyagula uthi ngiyabhosha ngiyachama kodwa basakwazi nokungisiza. Ma mina senawe nje ma awusakwazi nokuya enkonzweni ngoba yimina ongigadile.
Nkosi ngicela ingithathe, ngicela ukufa mina manje ngihambele emhlabeni. Hayi mntanami kakhulumi kanjalo ehlisa umoya. Sesiziboneleke ukuthi ukucwasa kuyinto ebuhlungu kanjani. Ukucwasa nokubandlulula kuyizinto ezenzakalayo emphakathini yethu. Kanti akugcini nje ngokuthinta labo abagulayo, kepha nalabo abaseduze nabo. Ziningi izinkolelo kanye nezinto ezikhulunywayo ngalesi sifo. Kanti lokho kuye kuholele ekutheni kwande ukwesaba kanye nokungethembani. Ukwanda kokwesaba nokungethembani kuye kuvimbele labo abagulayo ekutheni bacele lolu sizo abalidingayo. Kanti ukwesaba kuyimbangela yokuthi abantu baqhubeke nokucwasa futhi babe mathinta nyawo ngokusiza labo abagulayo. Senze njani-ke uma esimthandayo edinga usizo lwethu? Ingabe ukwesaba kunamthelela muni emoyeni wokusizana? Yini ongayenza ukulekelela ekuxazululeni lenkinga engaka?